Sanibonani babukela emakhaya, igama lami nguTofu, the one and only bafethu we-Ayandre Production. Bafethu namhlanje, since uyazi bafethu sitila nezinto kanje. So today nginomjida lana, usazoyichaza igama lakho ukuthi ubani. So wena bhuti wami ngibingelele. Ngiyaphila bhuti wami unjani? Ngikhona mfethu, igama lami nguTofu mfethu. Le we-Ayandre Production udila nabantu awusebe nenkinga enkulu yawo ama-drugs mfethu. So mjida wami, ugrand? Yeah, ngiright. Mfethu, ngokwesimo sempilo uright? Through ama-drugs. Sondela yo. Okay mfethu, so uyathanda kodwa ukusiza kani? Eish, nanti inkinga mfethu, nanti inkinga mfethu. I'm deep in drugs. Ngifisa ngayo ukuthi ngiphumile kona. Sebeke bangizama edladleni ukuthi ngiphume kodwa still awukazi usizakala. So uma ungichazela kancane mhlawumbe ngabe yini eyenza ukuthi wena ugcina ungasizalanga edladleni uma bethi hayi nalo usizo hamba usizakala, yini ekwenzewa? Hayi ngoba nakho longabanga lokho bazamile ngayo yonke indlela. Yeah. Khona lezi zinto ezikeshaye emadladleni. Kulile. Bayakwazi i-background yakho ukuthi umuntu onjani, umuntu right. Apho kuba kuhlungu mangabe sibeqala bekuthithisa okudala. Yeah, understand mfethu, understand. Yeah. So mfethu, mhlambe ke engakubuza nje kakhulu, mhlambe la njengoba uthi usufuna ukuphuma, iziphi izathu ezikwenza ukuthi hayi mina no, I decide ukuthi ngiquit kuyanto. Ikuphi okubonayo ubungozi nani nobuzima, izinto ama-challenges nje ohlangabezana nawo? Manje ngibona ngani. Kumele ngishawa abantu bengisukela ngento engayenzanga. Angithi uyabona, because yazini into eyenzakalayo. Vele wonke umuntu uzokhuluma ukuthi abantu abama-drug addicts isikhathi esiningi izinto abazenzayo. They still things, yes, just because of usuke efuna ukubhema. Yes. Yeah. So mfethu washawa ushawela into engekho. Uyabona ke. Alright mfethu. So ngizama ukuhlela ukuthi okay, ngizozama ukuthi ngithola usizo. Uma uthola usizo ukwazi ukuthi uphumelele, ukwazi ukufinyelela la ukuze ukwazi ukuthola usizo, ne? Yes. Alright. So mfethu ngicabanga ukuthi into esizoyenza njengamanje mfethu ngiyakuthola kuphi ngifuna ukuthola because nginabantu abafunayo ukuhamba bazoye rehab njengamanje. Abanye bahambile izolo. Bahambile izolo, but then mina ngizohlela i-date yenu ke njengamanje because ngeke ngikwazi ukuthi ngithole ni group then bese ngiyakwazi ukunihambisa. Yeah, wena yisho ukuthi fanele ngibe ku. Alright. Mfethu ngingathini like uma ungifuna ekhaya nawo ngale kodwa into engenzeka angipheli vele nami lana. Yeah. Well, else uma ukuthi kanjani nangu usuhleze khona sisithembelise. Yes. Ungakwazi ukuthi ungibuze kuyena and then uma ngibuza kuyena number yami uzongithinta asho ukuthi hayi nangu because isikhathi esiningi ngihleze khona yabo. Angingajabula kakhulu. Alright mfethu. Amazwi ongawasho kumuntu ekhaya, umuntu obukela njengamanje, ungathini kuyena mhlambe ukumkhuthaza naye ukuthi ayeke? Ngiyafisa wonke umuntu osekhaya ofisayo ukuthi agcine ephumile kule ndaba yama-drugs because uyabona ukuthi njani njengamanje ngumuntu olimalayo with no reason sometimes. Yeah. Sometimes limalela izinto ekhona, sometimes limalela izinto engekho. Kodwa ngiyafisa ukuthi wonke umuntu arealize akhuphule umqondo wakhe azibuze kahle ukuthi kahle uphilela yini ayifunayo elifeni. Yeah. No, hayi asibonge sikhoko sami. Thobani igama? Sipho mfethu umsayibo. Indeni yakho yakufunda. Ingane zakho mfethu, mhlawumbe unezingane ne? Eziningi kakhulu. Angithi uyabona mfethu. Can you imagine mfethu ubaba bazomkhomba estradini, uyabona nje? Uzofundani kubaba akazofunda lutho. Izolonto. So sikhoko sami ngicela sisebenzisane mfethu. I'm willing to help you. Hambe lapha ufike ube umjito grand busu. I have abantu mfethu ababuya khona ba drive imoto zabo basipana grand ba right. So ngiyacela ungalahla ithawula mfethu. Please. Thank you. Sure.